Emphakathi, bantu base-South Africa, bantu base-KZN, bantu baseManzimtoti. Njengamanje sila emfuleni uManzimtoti, siyaqhubeka nokubheka umzimba ongakutholakali kubantu abaminza ngomhla ka-21 Disemba. Siyaqhubeka siyabheka, umndeni awuphumulile, awukutholile ukuphumula. Leli thimba enilibona la manje ithimba lesithathu. Amathimba awu-2 asehlile ashone ezansi nomfula. Sicela ukuthi ningenelele ukuze sikwazi ukuthola umzimba kaSiyabonga Gumede. Sinayo inkolelo ethi mhlawumpe uSiyabonga wagcitshwa isihlabathi noma usesizibeni, uminzile esizibeni. Siyacela-ke kakhulu kunina abantu base-KZN nawo wonke umphakathi ongaba okubuhlungu kakhulu ngonkosikazi kaSiyabonga. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umyeni wakho ungamngcwabi. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umyeni wakho ungamtholi. Batholakala abanye abantu kodwa owakho angatholakali. Siyacela-ke mphakathi, siyacela kakhulu. Nazi-ke iy'ngane zikababa uGumede, uSiyabonga Gumede, endala le, encane le. Siyacela-ke mphakathi, ngenelelani. Mhlawumpe izingane zizozikhulumela, zisho iy'celo zazo ezicelayo kunina niwumphakathi. Yebo, siyambingelela nonke. Imini uLuyanda Gumede, ingane kaSiyabonga Patrick Gumede, nowamuka namanzi mhla ka-21 Disemba. Kuzokube namhlanje siyasibhekela nje. Thina nomphakathi besicela usizo noma ngathiwa ulwani enizokwazi ukusinika lona ukuthi sikwazi ukumthola nathi ubabethu, because ayemuke nabo batholakala, uyena kuphela ongatholakala. Sebeze bafihla nokufihla, yena ithambo lakhe sikuthole kuze kube manje. Sanibona mphakathi, igama lami nguThando Lethu Gumede, ngiyindodakazi encane yaSiyabonga Patrick Gumede. Besacela mphakathi ukuthi nikwazi ukusisiza, sikwazi ukuthola ubabethu. Laba ayemuke nabo namanzi bona sebengcwatshiwe, kushoda yena kuphela, ithambo lakhe asilitholi. Sizame konke, besacela nohulumeni angenelele kule nto, because futhi nasesikoleni manje siyavula, le nto le izosiphazamisa kakhulu. Ngiyabonga. Indalo yonke ingeyakho, baba konke kungowakho. Imifula futhi wayihlukanisa kasidala, usazihlukanisa namanzi. Wena Jehova wakho ngomlomo wakho wenzeka wadala. Babe ezinini likaJesu silapha lenkosi, kungenzeki phansi kuwena kuyenzeka. Abotshe wena kungenzeki phansi kuwena kuyenzeka. Abotshe wena zinjenapha, ufikile amandla kuyosokuhlukanisa, ufikile amandla. Kodwa uNkulunkulu uyalibona ijabule emhlabeni. Jesus. Akukho okufihlekile kuyena. uNkulunkulu wey'khathi, nalesikhathi esinehlele sinzima manicaba sicabanga, kodwa yena useduze eceleni kwenu. Konke nikwenzani kukhulekelayo, nathi sizokhuleka siyibandla ukuthi uNkulunkulu anisize nithole ijambo lethu. Amen. Ngoba umuntu umebeka ijambo lakho uyakhululeka, athi Nkosi ngibonile akuwena owazi konke. Ngawa bazalwane, ibandla leli sithe nje sizwile ukuthi sizwa ngomama wezolungaphelo wesikekhonikekekaleyenzekile sikungathake ake sente nathi sizocela uNkulunkulu nje aveze icebo lakhe. Kukhona kuthiwa siyambona, siyalibona into ezifanayo
noma ehengeke emthini noma kuyimaphi kodwa kubonakala ukuthi uwuNkulunkulu wezinto zonke. Ngizofunda nje incwadi emfishane ngoba ngicela ukuzochumayela. Ake sifunde incwadi kaLuka 1. Luka 1 sifunde uverse 37. Ophethe lesingisi angisholo nakesiwa amavejini ayahlukane kodwa nje leli engilishoyo ngilona engikhulumela phezu kwayo. Ngoba uNkulunkulu wekhona kwenzeka lento futhi uyena owavuma ngoba khona basinda kodwa wesedinga okwakhe ngokwakhe mase kubuyena akarilize inyama ke siyibone ukuthi nayi inyama la ikhona egameni likaJesu angifundele kamkhumeli Ngidwala lezi inqaba yethu sesifundwele sithi akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Uyikho konke babe empilweni zethu, uNkulunkulu wethu ongcwele. Silapha uNkulunkulu wethu ongcwele, sifuna wena uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi uvele uNkulunkulu wethu olungileyo, uzibonakalise uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ukhona kule ndawo. Ngegama likaJesu sizolalela ilizwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Vula izindlebe zethu zikamoya size ngomsa wakho ngegama likaJesu ophilayo waseNazaretha. Amen. Luka chapter 1 verse 37. Yebo. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Yini sizale empilweni. Ngisikhuleka lo msebenzi sikhuleka ngosinikeza ukuthi la uNkulunkulu akaveze umuntu awenze umsebenzi wakhe ukuze sibachaziswa nalabo. Abazalwane othando enginika lona kusukela mhlaka 21 kwenzeka abangabalalanga kuze kube namhlanje ngicela ngingaphezi ngike ngiyiqiniseke nami because sengiqinisele abantu abami basebancane ukuthi beSunkulunkulu ngicela ngisike abakaqinise mina kuqala ukuthi ngicine loyo. So umkhuleko ngiyawudinga yebo umnyama wami ngiyazi akasekho futhi sesibaba uNkulunkulu futhi usebhekene noNkulunkulu wakhe usethatha amacala akhe osebehlele etafuleni bayajabula kodwa besene ngicela ningikhulekisele ukusuka isikhathi. Ilona lonke ithemba leli ebelisesha. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangumndeni wakaGumede udzinga kufuniswa baba lo wahamba ngemandi till today abakamtholi la bekahamba nabo batholakala bona kepha yena usela akatholakali. Bayakhala abantwana ukuthi isikolo tovula batophazamiseke esikolweni njengoba ngebakhona ngisho nokufocus emabhukwini. So guys, this is so sad. Uphumile emphakathi njengoba sibona abantu baphuma ngebunyenti abatohlangana kulendzawo la lo baba muke khona ngemandi bakhuleka bathandaza praying ukuthi amana atholakala noma ngabe umuntu akasekho emhlabeni, but kumele kutholakale umntemba wakhe kufihlwe lithambo lakhe because ukuthi umuntu wamuka nemanda akazange atholakale, it's just another pain. Kungcono ube wadi ukuthi umuntu vele washona namngqwaba lokuthi ningamade ukuthi waphele laphi. Like guys, it's so sad. I just hope ukuthi utotholakala lo baba noma uyaphila noma akaphili amana atholakale emndeni wakhe ukhona ukuthola closure. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.